Lezi zakhamuzi zivuke ekuseni namhlanje zavala imigwaqo engenayo nephumayo kule ndawo yaseMarafong ngoba zikhala ngokugqoza kwezidingonqangi. How could I pay with 370? I'm not working. I'm 52 years old. I never work. Every month, repatala 3.7. Njalo ngenyanga sikhokha imali engaphezulu kweinkulungwane eyintathu sikhokhela amanzi kodwa lamanzi aphuma ebusuku silele. Service delivery yakona iphiwa kakhulu. Kuyagqoza ukuhlinzekwa ngezidingonqangi kule ndawo. Singaphezulu kweyisihlanu iminyaka sihlupheka. Amanzi nogesi lo masipala uyasicindezela. Lezi zakhamuzi zithi angeke ziyeke ukubhikisha kuze kube ukuthi imeya kanye nomphathi walo masipala bayehla ezikhundleni. If they decide not to leave, we will make so many demonstrations. We will come every day to tell them that they don't belong to those offices. Today we are going to start making them aware that we are no longer going to listen to anyone from that municipality anymore. Uhlu lwezikhalo zalomphakathi lwemukelwe izinhlaka ezehlukene ezifaka phakathi ihhovisi lomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu, iphini lika Commissioner wamaphoyisa eGauteng, ihhovisi lemeya kumasipala waseMarafong kanye nophiko lwamaHawks. Abamaphoyisa bathi bazosisukumela izikhalo zomphakathi ezithinta ubugebengu. All those issues that are of concern which you have raised will receive serious and focused attention. That's a promise and commitment we make. And where crime has been committed, I can assure you, we are not going to leave no stone unturned. Lezi zakhamuzi zithi le minyango inezinsuku ezisikhombisa ukuthi iphendule ngalezi zikhalo.